Then u-safety officer wethu ongena usigadele ukuthi into ze-event zihamba kahle. And again, ngazi mina kuhlale kushiwo kuthiwa ngithanda ukusenza abantu besifazane vele. Vele kanokusebenza kahle na. Angibe mina ngifani nawe. Ngiya-understand mina ngakhuliswa umoya wami kakhulu. Ngiyakwazi ukuthi abantu besifazane amathuba bathola kakhulu. That's why in my business siphethwe ngabafazi. Asiphethe nje futhi masuthi uyabholoza ngiyakutshela ngithi ngizoxoshela khona lokho. Because wonke umuntu ufuna nezithu. So u-safety officer wethu ne-team yakhe sisudulu. Ababhali ezingisengasazweni. So usisidudu yena asimqashile nje umuntu umphathi wenkampani.